Ontanga ngiyimisele ngokukhuluma nani. Abanye benu nibadala kunami kodwa nenza izinto eziphambene neziyalo zabazali. Nishiwa isikhathi nibambelelwe izintweni zomhlaba nakhohlwe benikufisa nisengabantwana. Ukukhula kweni kuze nezinkinga useshoniphi ke manje lo dokotela obumfisa. Sekuka ngaki sizwa kuthiwa omunye wena akaziwa ngisho kubo kade bamgcina. Nikhule kabi naze nafunda ukukipita. Niyamithu kuyizala lutho niyazibona ukuthi sengababulali. Ubuthonga nibulali niphuma phakathi namabili nisithatha isipini sokweqemzini. Hey nehlule abazali banilahlela ithawula nanemsulwa nisengabantwana nathi nivula amehlo nathwala izono ngoba nifuna impilo engcono. Isivinini siyabulala ngabhajwa nomini nifunda ukulinda kuwena wedwa uswele. Anganina nishiya abantwana nonina nibuye nezisa ungabazi babe ingane nje kube omama bena abanikhulisela inlanjwana yenu. Mangaqambi mangakekho umzalo wathi ingane yami feka isiketi esifishane uqhebheze ukhangise ngomzimba nikhohlena nokuthi umzimba wenu uyithempeli kufanele uhlonishwe kodwa nikukhumbula njalo ukuthi kumele niye ubumnandini ngoba niyabazi abantu besilisa bayahala nihlala kanjani ke ningayifihli imizimba yenu nikhuzwa njalo makuthiwa afihla nithi nenze nikuthandayo imizimba yenu lena mase nidlwengula kube ngathi niyasukela mantombazane ekhaya kufanele uphume ngomendo. Lokho esenikwenza kukhamba uyohlala nomfana ungakhokheliwe siqala ngani ahlale kanjani kangantuba amadlozi manenza into eziphambene namasiko. Mangabuza nje uyomxoxelana umntwana ngawe ngoba ungazihloniphi wena. Kona nina ke ningabazi obabe ingane uyomkhomba phi umntwana makafuna ukwazi kowabo. Ekhaya bathembe wena ukuthi uzowuxoshwa umphangazane kunokuthi uxoshwe usizo uyalandisa wonke amehla asuka abheke wena ukuthi uzoba isibonelo kwabasakhula wena futhi wenza ubuli. Ziyekeni zikhule nokhula. Ziyekeni zikhule nokhula ziyofunda ngamaphutha. Sanibona bafowethu ninjani ngiyaphila umqhele osizi lokhulumayo. Bengizonithulela na umlayezo ukuthi iyeza lenkondlo le ephelele. Ya besacela ukuthi ningilandela Facebook, TikTok naka YouTube ngisengivule nakhonja i-channel besacela ukuthi ningisubscribela khona. Ya okunye nokunye sesiyokubona khona la. Ongakangifollowi uma uyibona le video ngiyacela cela ufollow. Iningi okuseza bafowethu. Umqhele osize mbongi.